Sigcine la umuntu eyofunda ufunda ugrade 10 yeah kufanele ngichoose owami umkhakha because ngenxa yokuthi amamaka nami ayengivumela ukuthi ngingaya noma ikuphi la ofisa ukuya ngakhona la isigcine khona yebo la sigcine khona sifuna uhambe manje uzophuma grade 12 manje ungalokhu uhleli phakathi esikoleni yize sibone ukuthi kodwa ziningi izinto ezenzeka ngaphakathi esikoleni kodwa ngithi isikoleni waphuma uqondile yebo kahle kakhulu wakufika nje ngicabanga ukuthi yazini kuzomela ke ngimthole la lo thisha omkhulu uzomthola mele ngimthole ayikinye indlela yokumtholela lula bafo singanikela nasemagcekeni khona lapha kuleya ndawo uma kuthiwa umuntu esikoleni yebo ufike yonke lento esikhuluma ka ufike uyibona hayi ngiyamdinga mele angicabanga ukuthi khona mhlawumbe into ethile angayidlulisa esizweni engakwazi ukuthi ilekelele nabanye othisha nabazali indlela yokukhulisa umntwana iningi kakhulu lo muntu ukwa grade 10 manje yebo ngika grade 10 manje njengoba ngika grade 10 ngiyumfundi ke la okade vele njengoba okade vele esenjani eselibambile iqhaza la kulesikole yize kunesikhathi esingengakanani nami ngibile ingxenye yalesikole buka ke ukuthi eliphi leli qhaza nami abanye bozakwethu abanye babafundi ababambe iqhaza la kulesikole okutheni nini ukufundisa nokufunda uhlale kusezingeni elifanele lokuthi la kulamagceke kubalance othisha behlanga abafundi behlangabezane nothisha yabo ngoba lento yokufunda nokufundisa lapha yana kwangahlukanisiki kwangasho ukuthi uthisha kumele afundise lapha kwakuthiwa uthisha umfundi uyazifundisa yena uthisha amlekelele la ebenenkinga khona ekusifundiseni kwena ngoba sonke kwakuthiwa sifundile kepha ukufunda kwethu akukhulelwa kumele sithuthukise usuku nosuku yeyisho kanjalo ke inqubomgomo yakulawo macebo leza sikole mayisho kanjalo ke umuntu omdala sathi ke nathi masabafundi salibona igalelo lalo ukuthi hayibo yazi ithele ezinhle lento kuhle ukuthi nathi sibambe iqhaza ngokungazenyezi yabo sakwenza ke lokho umuntu omdala ke ingakho nami ke ugcina sengizithola sengiyingxenye yalabafundi ababamba iqhaza emagcekeni lesasikole seBuhlebethu ukuthi ukufunda nokufundisa kuhlale ku number 1 ubani isiqubulo sakhona sasithi asibona abangani asazana kepha sihlanganiswe yini ukuzothuthukisa impilo yethu ngokuthi sifundisane yayisho kanjalo isiqubulo salapha nami ke lana ngicina sengicinga nami sengusupervisor ke waka grade 18 lapho kukhona uMrs nje sasibenzana naye ngoba iclass neclass kwakuthiwa ubulila balance kube khona intombazane owumfana ngeqiniselo ukuthi thina sasisuka kokusendaweni esemakhaya kulesasikole abantu besifazane kwakuyibona ababecindezeleke kakhulu engathi bona kathi abanangqondo kumele behlale betshelwa ngaso sonke isikhathi into ekumele bayenze so kuleza sikole ke umuntu wesifazane wengathathwa kanjalo yabo kwakuthiwa naye ngaba umholi ingakho kwakukhona abaholi bomuntu wesifazane einkundleni ezahlukene yabo laphana umuntu wesifazane wayengajajwa ngokuthi umuntu wesifazane wayengahlulelwa kahle kwakuthiwa naye angenza ingakho sagcina sasibona ngisho na kwi-top 5 yakhona kukhona owesifazane yabo okusho ukuthi kuqala lapha kuyi-leadership kuqala ku-leadership ukuthi lo lapha yana ku-leadership noma hayi gaqa lakhe uzoqhamuka kwi-top 5 kodwa makuqhamuke inyimbokodo ngaphansi kwesandla sakhe nayo ke lonto yabo ngokuthi shuthi inqubo ngomo yakho ukuthi bafundi bagadane basupervisane kahle during ama study time because angazi noma earlier on usakhumbula umphathi wami ukuthi i-study salapha mingithi kune study lapha lesasikole kukhona esasekuseni sentambama
esasekuseni sona lesi siqala ngobani baligama nxehola lesikhombisa njengoba ubona sihleli kanje awumbheki umakhelwane awumbheki ongaphesheya udla incwadi ubuka la kubhaka wakho uyithatha incwadi uyibeke lapha futhi usuke sewazi ukuthi uzokwenzani uthi usula idesk nje usuyazi ukuthi okay ngihlalelwe izibalo ezo5 ekade ngibhala izolo ngoba vele uthisha wemethe uyiperiod yokuqala yeah so into ezongisiza yini la angisheshe ngizibheke le izibalo zami ukuthi ngabe zishaye khona bese ngenza njani ngifuna omunye engimaziyo vele ukuthi hayi esivivinyweni esedlule semathematics yeah ongishaya ikhanda ake ngibuyele kuyena ke sengithi bafu awucubungule la awucompete nomuntu okushaya ikhanda kodwa uhamba uyocela ulwazi yeah akanamona naye futhi yabo hayi babengenamona ngifuna uqamba mangabuka isiphambano hayi babengenamona futhi babetsheliwe nabo babazi ukuthi lokho nakho ungakulingi uzithwale ngakho ungake ulinge uzithwale ngakho ngeqiniso lokuthini kuyisipho samdala akukho la uthi mawuvuka khona ekuseni uthi hayi ngisavikela ukuhlakanipha kwami yabo okusho ukuthini usho ukuthi lo nto le umuke wazithwala ngaya sazi ukuthi umdali mayidonsa intambo mhlambe noma yini ingenzakalani kuwena noyobukuphi ngempilo ingakho kokuthiwa ni awuhlala uzithobile kwasiza-ke nalokho nakwabaningi athi ababe ingozi ngoba phela singathini la khona ubuhle nobubi bukhona okusho ukuthi la khona uNkulunkulu nosathane uhlezi ecothile nazo-ke sakwazi ukuphunyula yise sasihamba nawo amanxeba wayayikhona ingcosana iyibonile ingozi uthi okay kahle kubona ngoba baba bakhonzi bobubi kwakuyingozi lokho esasikunakho kodwa kuthina bangikebona umngozi thina sasibona sisenengcindezi eningi kakhulu sisenomqansa wendlela ekumele sihambe yabo ngeqiniso lokuthina nathi siphiwe esinakho siyakwazi ukufunda kepha akwanele imfundo ayikhulelwe yabo uma ubona umuntu azi ukuthi lo muntu asikhulanga naye asisalwanga naye asifani yabo njengoba singafani of which means I can learn something from him even him he can learn something from me you check so ingakho kumele uhlezi uyithobile ngonakho ukuze lokho ungenakho ukwazi ukwenana yes kuyini onoziqhatsha uzithwele jayisha imethi 80% kanti isizulu awusazi mina ngisihlabe 90 uma uyithwele uzokwazi ukuza kubeni uzongibuza ukuthi konje ihluzo kanjani uzothola itotal ngeke uzokwazi ukusehlisa kepha thina sasikwazi ingakho kokugcina lapha kunama highest angempela ukuthi obe unumber 1 uba number 1 kuyo yonke into hayi ukuthi baphiwe kuzo zonke le zifundo ngeqiniso lokuthi sasikwazi thina ukuhlangana sabafundi sisodwa uyazi ke masihlangene sabafundi ukuthi okay mina la ngilekha khona masihlangene ke sabafundi la ngiyocela khona amandla amaningi ukuthi nami ngifake la ngishoda khona ngobani labantu ababephiwe kakhulu lapha kulezi sikole sethu kwakhulukazi kule fundo lezi zazomqansa njengabo mathematics no science no physical science kanje no accounting wakwabantu uthola ukuthi lezi zinto thina esizibona zilula njengabo English wesizulu kubona kumqansa impela ndifuthi abantu bemaths kakhulu banokustrugglisha kwisizulu ukubhala izulu yebo asazi ukuthi yini edalela lokho kodwa egcineni siyadingana ingakho nathi sithi ngiphi 5% nami ngikuphi 5 ngala uphuma 10 egcineni ingakho wawuthola ukuthi lesa sikole sasikhiqiza obachela isiqubulo sakhona sasithi asikhiqiza abafundi isiqubulo lesi esasizakhele sona ngomsebenzi waso hayi ngokuthi isiqubulo esasakhiwe umuntu othize mhlawumbe wayisungulile lesa sikole ngenhloso yokumaketha sona cha ngokumsebenzi waso
sagcina sizakhela sona isiqubulo saso sokuthi sikhiqiza abafundi abayeyunivesithi. Hayi ukuthi bayababa ama-security bayojika emasangweni, cha. Bayofunda futhi ngendlela yokuthi abantu abazoqhudelana nabo lezi izinga labo abanalo lolwazi balapha yana ontanga yabo. So sonke ingakho sasifika khona samukeleke ngezandla ezimhlophe. Uyaphuma ka grade 10 na grade 11? Yebo, ngisayibambile la kaKhomesa. Udla umthetho? Ngidla umthetho isicelo. Omdala. Omdala bhuti wami, hayi into hayi mphathi wami. Ngoba futhi njengoba kuthiwa lana kunezinto ezayigcina seyiphila kumina. Kuze kuba manje. Into engeke ize ngibuyisele ngalutho empilweni. Akulula ukuthi lo nto leyo isuke nami. Akulula bhuti wami. Akulula. Mina ngenza okwenzayo. Yabo. Yeah. Mawuyithwele kumina. Ngenxa yesikhathi nami ngiyakwazi ukuyithwala kuwena. Yabo. Ngokuthi manje isikhathi esikusona asisekho kulawa amagceke lawa yena. Sesizweni la ngempela qoba liyavungula. Yabo. Enginakho sekuyisikhathi sami usuthi ngikahle ngaso kuwena mawukahle. Ngisho ususehlathini kodwa imithetho emidala ikhona isasebenza. Iyaphila iyona legcina ikhipha lapha ikubeke ebalazweni. Yabo. Ukuthi noma ngathi ubani ofikayo lapha ehlathini la ukhona athi mebo nazi impawu zokuba umuntu la lo muntu ufunani lo la? Yabo. Ngiqinisile lokuthi lezi zinto lezi ziphila ziyimina futhi mina nazo sinto yedwa. Ingakho uthola ukuthi ukuze sikhulume ulimi labesizwe. Yabo. Asiqedile. Isingisi. Yabo. Naso. Hayi ukuthi sibahle ngalondlela kuyokusona cha. Kepha siyakwazi ukudlulisa lokho kumele sikudlulise. Okusho ukuthi siyakwazi ukukunikeza 50% plus ukuthi sixhumane. Kuphelile. Uma ukuthi lelele ngabantu limo awukwazi ukuthi uliqondisise kahle kahle. Yabo. So ingakho ke sithi ke ngathi noma sengika grade 11 washo umthetho. And into engiyithanda kakhulu ke kulolimi lasekhaya. Ezilimini zokuxhumana ezayikhona kulesi sikole. Yeah. Ngangihlale nami. Ngibambile. Angifuni ukuqamba amanga noma ngabe kuthiwa ngikhipha certificate sami saka matric. Uyosibona isizulu sami nesingisi sithi 60% plus. Awusibambi kanje? Hayi, ngifihla lezi ezinye. Yabo ngifihla lezi ezinye. Ngijayivele ke zona yabathi yabo. Yeah, sekubuyele ekutheneni uNkulunkulu ngekunika konke. Angeke azakunike konke. Futhi kunjalo nje asiphumeleli kanye ngamadlebe empongolo. Yabo. Okusho ukuthini? Izandla nje mazimbili ukhona left no right. Siyageza. Kuhle ngoba lokho masikuqonda kuamazwi. Nasesenzweni ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthi sikubeke. Sikuqondisise futhi. Into ebalekile esikhathini sanamhlanje ukuthi lokho isinakho emqondweni wethu kuamagama kumcabango kunjalo. Kungabe senzeni siyakwazi ukubeka baze bathi obaba omkhulu wathiwa umlomo uyalithenga ibhanoyi. Kepha ukwenza ingakho siwabona ingcosana amafana. Labantu abawagibela bengcosana. Bangaka abawafisayo abakufisayo singabala ukuthi kushona ilanga. Silana ka grade 11 ke sincengela ka grade 11 yona angifuni ukuqamba amanga indlela ya ku top 5 kumina. Yeah. Engangilangazele. Ngenye indlela. Hayi ngenye indlela bhuti wami ngoba ngikutshela ukuthi bangifike ngisishaya istadi esikoleni. Nami ekhaya nginesami istadi. Emva kwako konke sengikwenzile empilweni. Bangize ngicamela ukuzelela kuyona incwadi. Yabo. Kangangokuba yathela impilo mangisi masiphila kanje mangiphila kanjalo ngaze ngawufika khona ka grade 12. Ka grade 12 nakhona ngisawuyona lo mfundo kaKhomesa. Siyibambileke la noza kwethu hayi siyanyakaza. Lapha yana kwakhona omunye ke uthisha futhi naye owangena ubaba ingxenye yethu. Wathi angeke sivumele uthisha omkhulu ukuthi
azama ukusilulaza ngale ndlela yokuthi thina sizogcina silahlekelwa ubuthina kulo mkhakha esifundayo bafundi. This is economics. Economics is living. Economics is our part. Kwakubuka impi ngaphakathi. Kwakuba impi ngaphakathi. Enhle impi ezosiza ingane zonke. Madoda lesi sikole umlando. Emfana usikhothisa kumlando. Umlando mfana lo osikhothisa wona. Buka ke thina ukuthi umlando thina sasingazelele thina sasingaboni ukuthi ngabe la kuqosha umlando manje. Hayibo. Thina sasiyibonela impi enzima nje sibhekene nayo. Yeah. Ukuthi nayi into phela engakhulumi izofuna ukuhlula thina esikhulumayo. Phela ukuthi emhlabeni okubusa ikona okukhulumayo. Kuba phela umuntu uma ekhuluma ukusho ukuthi le nto leyo siyakwazi thina ukuthi siyenze ibe ile ndlela efuneka ngayo. Ngoba yona engakhulumi yona iyazi yenza yona automatically. Asikho isandla esithi nesingenelela kuyona ukuze le nto ithini ithuthuke noma kube kanjani. Kepha thina ngaphakathi sasigcina sazi ukuthi those people they need us. Because why? We are in the sense of in the secular flow. If we talk about the secular flow, we talk about the money there and the human being and the skill of a human being is the one that processes everything. Is the one that makes everything to move from one object to the next object. Futhi sibuyele ekuthenini manje sonke siyadinga. Yayibona lento. Ukuthi makuzobheka uphysics kuphela kodwa manje kungabukwa ngapha. Labantu no physics wabo bawophila ngani ngelinye la. Ngoba phela egcineni sifuna into yokuthenga. Le nto yokuthenga iqhamuka. Ushiniza umuntu wa physics mina ngafika abe udokotela ngilapha bese ngimnika uTuPop. Uzokwenza lutho uPop. Ukuthi mina igcine nifanele athi ukuzibheka. Azazi idingo zakhe zezimali nalento anayo ukuthi ngabe zimi kanjani. Ukuze ngelinye ilanga akwazi nawe ukucathula kahle. Yabo seziyageza nake lapha izandla. Ziyagezana ingakho ethu uthisha wami we-economics uMr Nani. Iqhawekelela kakhulukazi ilona futhi nalo elalikhuthaza ngaphakathi kaCommerce. Yabo lo wathisha ngimthulile isiqo. Wawa koCommerce lesasikole wafika uphansi ungelutho. Yezwa wonke uthisha wayengena kaCommerce wayengena eBhucubele. Ezomnikeza amanothi inqoba kodwa yabona lo wayana wawenza uCommerce uthi uma ungena ushukumisa inkundla. Hawu yayishukuma inkundla. Kwesho kathi mengena atibafunda sile kuzofunda la ngezihlahla ezivutha yoJoseph Maria kwasha kwacima kwavutha okhulelisa umoya engcwele. Sizofunda ngeeconomics la ngomnotho wethu. Ukuthi wakheka kanjani yini naleyo inamthelela mona empilweni yethu. Kathi mangiyibuka ke le nto lapha sengilapha ka grade 11 kakhulukazi lokho ngiqhubekile nalensizwa lesifundisa iCommerce because uthisha omkhulu wayibonile ukuthi lensizwa la ilande khona kukhona igalelo elihle wayilanda ngokwamagalelo. Uyingozi lothisha omkhulu. Wayilanda ngokwamagalelo ayo. Wayilanda ngokwamagalelo ayo. Ayisiqhwaka lothisha omkhulu nosiyamdinga la ku-MPTV1. Hayi nala ku-MTV angafike enze okukhulu la ekhaya. Yeah, no, asiqhubeke ngingakuphazamisa lento. Walanda lensizwa ngokwamagalelayo. Wayilanda lensizwa ngokwamagalelayo ayafika ayithungele indlovu ibandla. Yayithungele indlovu ibandla ukutshela ukuthi yafike nayo yaqopho wayo umlando kulowa amaqala. Njengoba ngikutshela ukuthi thina saba isizukulwane sesibili noma sesithathu ku-matric owakhiqizwa iliyansizwa ifikile lesasikole yakanani lensizwa yakanani. Kodwa ke ongifuna ukutomla kakhulu lapho yize ngazange kube yimina kungazange kube ile group yethu yangalo wanyaka. Yeah. La kwakhona mina khona. Yeah. Because wami matric was completed in 2014. Yeah. Because in 2013 I was in grade 11 because kulesa sikole failure. Wawungakhuthazwa mawifaila. Ama failures lapha ayengakhuthazwa ukuthi aqhubeke aba ama failures ayekhuthazwa ukuthi aqhubeke ashintsha phasi ngendlela ukuthi nawazi ukwazi ukushaya isifuba ngemphumela yabo ngento abayi lapha ayikho into eyenziwa lapha engangathi i-wrong ukuthi uphasi ayikho isiphambano akukho la ithi kuthiwa khona siyakopeliswa uthola ukuthi uyakopela lapho awuthi ufunda grade 11 uhleli nomuntu ofunda u6 oyibhalela iart
Kwi-exam. Yabo. Akukho kokuxoxisana. Uyini yona? Kwakuqondwe ngenye indlela la. Abanye bangaphandle babeze bathi uthisha omkhulu wethu usebenzisa umuthi. Akwazi ukuthi angacontrol abantu abangaka bonke abalawule nje bathobele yena. Kanti bona umuntu ongaphandle wayibona ukuthi siyalawulwa siyacontrolwa kanti ngokwethu thina usifake endleleni. Leader leyo. Leader. Yayikwazi ukwenza ukuthi mawungaphakathi kulawa amagceke uhlale wazi ukuthi uzelele. Wawuhlale wazi ngaso sonke isikhathi yonke into oyenzayo engaphathelene nokufunda nokufundisa wawuyenza untshontsha ngempela. Usheshe ubuyele emqa. Uzibuyela wena yena engakafiki. Angiphathi kona makuthiwa wenza into eronke iclass lonke nibanga umsindo. Khona yedwa ozothi thisha sonke siyahlala siyaqonda siyathula. Yabo okademeli la manje nendawo uzombona sekuphusha kancane ngesinqe naye ufuna kube ngathi uhleli endaweni yakhe efanele kanti akuphotisho omkhulu la usicabanga. Lo sho kanjalo nje usebone inqobomgomo yakulesikole uthi ome kwathi uthisha omkhulu. Meza ngempela kuyimami. Ziyaphushana ukuthi jaku kuyohlala phansi ziphathe kahle sizenza abantu abalungile zidla umthetho yabo. So naye umuntu wayigcina enza lonto umuntu naye kwakumuntu naye wayesesibonile isimo sakule ndawo. Wabona ukuthi le ndoda nayo uphakathi ubuthisha omkhulu wethu ke esinye igama ibizwa lokho uphakathi manje yabhakatha kanomsithakazelo sakaZulu sakaXulu ayibusakazungu uXabhasha ayi phela mengiwaXulu uXabhasha mawuzungu omanzini onyama kayishi isha ngababhebhezeli wakazungu. Kodwa kukhona nomunye woprincipal owayibambe kukhona nomunye wothisha wakaXulu ukuthi ngifuna ukuqhamisa lesibongo sakaXulu ukuthi ngicina ngididekela kanjani kusona. Yabo. Iqiniso lokuthi nayo leyansizwa babeyibambile nayo lapha kula magceke. Kangokuba yaze naye yavuthwa yazibona ukuthi ayibona amsengawuphathi wamuzi. Futhi wangahlupha idedele. Ngoba nesikole endaweni ziningi izikole ezidinga abaholi abanjengothisha omkhulu lo uzungu. So wayimdedela lensizwa yakaXulu. Bathi awuye lapha eMabutela nawe nasi isikhundla sokuba uthisha omkhulu lapha. Sikhona kanti mangithi ngiyakubuka nami la wena usebenzile. Unamagalelo lesasikhundla sisho kuwena. Nangempela wahamba kumfoka kaXulu wafike wayithi ngene injobe ibandla lapha. Kumanje naso lesikole ekuthiwa eMabutela asafana le nto sasiyo. Sidla umthetho. Uphila kubona. Ake sibuyele lana yithina la sikhona. Grade 11. Ka grade 11 emagcekeni akaZungu. Lapha yana asebenza la. Njengenjwayelo. Kodwa masithi njengenjwayelo. Hayi ukuthi mina sasigcina nathi singasebenzi ngokwesikhandla. Thina lapha ngaso sonke isikhathi imphumela esitholile kuso kunoma isiphi isivivinyade esinikezwe sona. We were aware that this is not enough. We're not worth it. We still can achieve more than what we got. So that's why we're keeping on progressing, pushing. Doesn't matter how hard it was. Most of us there, who were the students in the school, we were coming from the privileged, disadvantaged families. I won't lie. The minority was using 10 toes transport. If I'm talking about 10 toes transport, we were walking. As I told you, the majority there was we were walking more than an hour. If we are late to reach there early, it doesn't matter. It's either it's winter or summer. But we were always there by 7 o'clock. So the minority, they were the ones who were on the softer hands, if I can say today. Because them, they got means to travel safe. Like what? They got chauffeurs. Yizeko chauffeur basemakaya abaphi umalume.
Yeah, but there are others who are coming so far from the school, up to the point that even if they can try to walk, they can't make it. So their parents, they decided to gather together and then to get a car that will be responsible to collect these students every day. You check. Umphakathi wahlangana wathenga imoto yokuthi ingane zikwazi ukufika isikhathi esikoleni. Yebo kwawukuthi ke ingane nengane khona la umzali wayo na kukhona zo process vivani for petrol nazo nezinye indleko zokuthi le nto abayenzayo kufana njengeindawo nje ezakomgogo ezako-Fairview ezakuCaphana indawo lezo ezakhele lesikole lezi nazo le indawo njengoba zakhele lesikole hayi ukuthi la besuka khona le indawo lezi azikho izikole zangakhona zikhona izikole ziningi futhi ngenye indlela uma kuthiwa sifunda ngobuhle bezikole singathi ukuthi le indawo engizibala ezinye zezikole zabo zinhle ngenye indlela kodwa umthetho awufani nolaka kwesikazi phakathi kwesakazulu so na-ke buka-ke ingakho sasibabona bebuthelana kulandela umthetho manje phela sekuyaziwa ukuthi hayi utshelwe ekhaya kuthiwa hayi uma wakho nje ubumbona nje wafunda lapha la ekhaya nje bonke abantwana bakhona bafunda lapha kaZulu ingakho ubona umalume wakhe ubona uma wakhe esebenza kanje ubona umalume wakhe nje ubona usisi wakhe eza kanje wafunda la ekhaya nje mina mntanami anginawo amaningi nawe nje uyofunda lapha cabanga who are you to go against the norm of the family and in that time you are still a child. So lapha ka grade 12 ke ila kwakusuka khona amaphepha bese kugcina ke ayidlana emlala ke lapha ngempela ngoba ifinal akwakuyi final le ngempela ngoba even nami uThixo omkhulu wakhona kwakuthi esigabeni sesibili sonyaka yazi wenza kanjani ugrade 12 ubani kwangathi isikole sabo bodwa awusahlangani kwakho lo Thisha omkhulu yabo nje emva kwaJohn awusahlangani nomdiba ke ngisho kanjalo ngoba laba abanye abangafunda ugrade 12 sebewuquqa yabo usethi uThixo omkhulu ugrade 12 kusuka manje ngoJuni iwona phela ozosimela la ngaphandle asulekeleleni singawuphazamisi bafundi yabo hayi uthi nawe lento nawe uyeza kulesigaba kodwa ukuthi kumele usebenze kangcono la ukhona ukuze ugcine ufika lapha Thisha omkhulu lo ukhumbule zonke izinsuku kunezinkulumo ezakhayo ezayithulwa abafundi ngaphambi kokuba zithulwe uyena nabanye bothisha bakhabathizi lo yona ke le ndoda ke yayingabi nanazi sasinganqani mhlawumbe ngesinye isikhathi umthandazweni kusuke ngo9 so iyona into yayenza ukuthi kulesa sikole thina sihlale sigijima ngoba sazi ukuthi singemumva siyazi futhi ukuthi yini lesiphethe idingeka nini kanjani so ingake yathi ikwakuthi asingapholisa imaseko kuko konke esikwenzayo yebo so masilapha ka grade 12 ke hayi kwakumnandi emphelandaba ayiseparlamente emphelandaba ngiyakutshela separlamente la khona kulelawo amacebo ngobani buka ke lapha sengizothi nje ukuyikha yami kulezi imfundo sesiphuma lapha sindlalela lapha ukuthi sidluliswa kwemiphi imigudu yabo ngifuna uyibala yonke imigudu ngoba ngifuna nabanye othisha abalele nabafundi abalele ngoba bakhona nothisha omkhulu abayibuka wale ngifuna basike iphethini abayisike iphethini buka kumahalo ukusika iphethini yabo asinankinga usuthungela injobo ebandla manje hawo izandla ziyagezana siyalakha ngempela namhlanje buka ngempela kusuka unyaka uqala la ufunda grade 12 after June ngeno 6 west of all isikole sonke singena u7 okusho ukuthi wena nje ubungena u6 isigaba sokuqala sokuthi ufunda bani grade 12 lesesikole okwesibili iuniform umfaniswana wesikole
vele uthi umthetho wesikole kumele uhlale ukwena uma unyathela lapha esangweni weza ukuthi uthisha omkhulu ungagcini la ngaphakathi kuphela esikoleni noma uhamba ngaphandle yazi mekubona ngapha uhamba ngaphandle ekwazi ukuthi umfundi wakhe ungawufakile uthi hayi yizi nomathi usuye ekhaya uthole ekhanda awu wayema ngemoto yezwa kutshela malunga sokushaya kusasa esikoleni for loo nto leyo akubona umqhele le iqhaza amadoda zazi ukuthi kugedwe ingoma ngaso zonke isikhathi yabo futhi ngempela uzofika eklasini lakhe ekuseni athi malunga ngikubonile izolo ugoduka uthi ayibophele ekhaya akwenziwa lokho yabo sikhathi sakwenziwa lokho uphethe induku yakhe usothi wena lo muntu oyistenga uthi simekhuluma ukuthi uMbulu sahleli phansi uyizwa ngayo ikhweze ekhanda ikhweze emahlombe ikhweze emagqalabeni uthi uyasukuma useqedile usuyahamba usubaleka kancane la usu right man usuyopha njalo usuyosekusela ukuthi uhambe uyogeza so yena ke ukuthi uMbulu ngaleyo ndlela enye indlela leyo ayiqikelela ngayo ukuthi kumele into nento ezokusiza kusasa uyena wayeyazi lo ngobani iminyaka yakhe mayiqhathaniswa neyethu yayimncane kakhulu eyethu yakhe yayiminingi indlela ibuzwa kwabaphambili yabona leso sisho ngihlale ngisihlonile ngobani namhlanje la ngikhona ngiyabona ukuthi leya ndoda eyidla amaningi sake ayisidla amaningi sake hayi ngempela bodla amaningi sake ndenzizwe yayinomgodla wayo kahle kahle ogcwele impungu ebonayo nayo ukuthi hayibo ngiyofika ngithini kubaba omkhulu makuthiwa lezwe ngilishiya odakeni kodwa mina ekubeni bekwazi ukungivulela indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine umgodla wami ugcwala kangaka ake ngenze kanje kulesikhathi sisakhona ngisakukhahlele ukufa ngisawukhahlele umkhuhlane ake ngiziphe nami iy'ngane zakwethu okukhona lemgodleni wami okuyosisiza kusasa wanihabulisa ayewesihabulisa futhi wayenza sure ukuthi lezi zinto ezila mgodleni wakhe wayazi ukuthi uma ezosiphatha kamnandi asincenge akuzona izinto lezi esesizozenza izinto thina esesiyokhohlisa yena sithi ziyasenza yingakho isisekelo saleza zinto kuyena kwawubuswazi cabange South Africa kwakuthiwa uboshwa isandla ney'nyawo makuthiwa ushaya abafundi ey'koleni kodwa during his time there corporal punishment was a must was a must. I'm telling you that is the truth, I won't lie. And then he never even get arrested. Nabazali babemsupport. Oh, they were encouraging him. Bashaya thisha omkhulu kusho thina siyabazala sibaletha la kuwena nje sithi bashaye mabengalaleli thisha omkhulu cabanga weza zasitshele kanje emehlweni athi hayi umzali wakho mawa kuwena uzalo uzanele wena ngangimfundisi uzanele washo kahle ngimbona edolobheni athi angibukushaya wena wazwa ngithengela idrink uyayiphuza idrink ya 200 wena 500 mina kuma wakho angithengela leyo drink eqeda ngitshela ukuthi angikushaya mawubheda cabanga nawo mama wakho uyazi ukuthi njengoba weyivumelana kanje nothisha omkhulu kuyena uma wakho kusho okukhulu lokho ngeqiniso lokuthi uma wakho wayethi bheka le wayazi ukuthi noma kuthiwa akakubone emagcina lesa sikole ukuthi ngabe wena ufunda ngokuzimisela yini kodwa wayazi ukuthi make sure ngaphansi kwesandla sazulu wena usho umthetho lokhona hayi uthanda ungathanda uyawudla uyababa ubaba uyazwana nento ebabayo umele mnganami ayongumele futhi ngempela ubona ukuthi ukhala uswazi la liyakhala ngikutshela ngokuthi othisha bakhona babethi mabefuna i-answer bangena umuzi nomuzi i-desk ne-desk bathi mhlebele cabanga alithuka umuze kuyena umhlebele usho ungene ezihlahleni same time manje into eyinkinga njengoba ekushayela asikwazi ukukopela ukuthi bithini leya answer kushayela yona
uzokudla ngoswazi athi ungabuyeli kubona imangala abangikhona lapha phambili uzoza siqede sonke athi mayiqeda sonke aphinda aqale kulapha athi ya ithini yo hayi siqediwe uzokuphinda futhi ngobani moke washawa thina sinalomqondo ukuthi hayi seyiqedile selezo isho bani yes wezathina ezathi kusasa kuphelile ngiyayifuna i-answer yami akanitsheli mina futhi kuyaphoqa ukuthi nihambe niyofunda ke manje hambe ufunda ubuze laba abangashawanga uzehlise yes uvuma ukuthi awazi ubukhona impela lento ifundo kodwa manje ikweqile ayi angeqa kade ngikhona kodwa so cela kulabo babili abathatha abangashawanga ngoba emhlabeni iminingi lihlale lingayiboni indlela eright yabona lo oyedwa ophuma ecaleni sibe right lo ingakho nalapha kusesikolo uthola ukuthi ama highest about 10 kodwa bangene ezihlahleni ilezi ezinye iphesile lelinye ipercent elisele asasithi kodwa kusemhlabeni yona into engangibo lapha ke grade 12 buka enye into sisakhulume ngomfaniswano sakhuluma ngani sakhuluma ubani uthi nibe nodwa manje nisuswe ingane yabona isikhathi seni sezokungena manje yabona buka ke ekseni ngo6 kuze kuyoshaba u6 ntaba yabona kodwa uthisha wena umgcina ukumbona phambi kwakho ngalo 7 hours awusebenzayo ngale kwalo 7 hours ibhekene nawe okhona uthisha ozombona phambi kwamehla akhe by his choice it's not a must you check is there because of the love he got for his work you check so there was no time to play those teachers who were coming after hours they were there to equip us more than what we got you check so that they always aware that we are extremely at a peak level. Even if we fall, we will never go beyond repairs. We will never. I'm saying that again. We will never ever go beyond the repair point. There is no such a point if we are being prepared like that. So I'm one of those guys who were there. So let's move on because of time. If we're moving on, sihamba kanjena ke. Masilapha yana ke okwesikhathi manje okunye kwasekukhona. Wena umfundi waka grade 12 awulindelekile ukubonakala emagcekeni esikole ukhuluma isiZulu. Yes. Noma ngabe ubona omunye uza kwini kwakhona into ekuthiwa red card lapha yana masuka grade 12 yayisebenza khona kakhulu cabanga kunabantu ababephatha i red card wakuza ukhuluma isiZulu kuhlaba nge red card cabanga uma ehlaba ngale red card akasho ukuthi njengonondo background nanginonusele ngayo kanje uthi uyasha athi take it I caught you right-handed mistake give you permission to speak Zulu fluently. You check. Yeah. You know that as you're holding this red card, you got 5 slashes. Anytime. When the principal comes and asks this red card, you check. You got 5 slashes. So that's the end of the day. I'm little roughly. That's the end of the day. Every day. And you were too strong if you ride home without collecting more than 10 slashes. I'm telling you that. Every day. How many periods are there? How many hours are there? Each and every mistake you made, you like if you never get a slash. You like it if you never get it. Labo red card babaliwe noma bakanjani? Babaliwe labo red card. Mhlawumbe kunabantu abawu5 abaphatha. Yabo. Buka ke red card uqala kanjani masibuzwa yazo. They're not writing down anyone. They only writing down those who refuse to take a card. They said if a person is refusing to take a red card, leaves him like that. Yeah. Don't spoil the thing. You check, keeps on
moving with it. Up to the point that there will be a person that will say, yeah, I'm right, I'm wrong. You're right. You caught me in a right time when I was speaking, so let me have it. They accept, and to them they're gonna give it to the next person. They find him or her speaking Zulu. So he will get this card. You check. So when the principal comes, Mzobe, Liberty card, where's the red card? Sir, I gave it to Zinhle, Shabalala. Okay. Zinhle, where's the red card? Teacher Mkulu, I gave it to Siyabonga Mpele. Siyabonga Mpele, where's the red card? Teacher, I gave you check now. Then he refused to take it. Who's that? Sipho Zikalala. Oh. Sipho Zikalala refused to take a card. Okay. Sit here. Sipho, where are you? Come forward. Come forward. You was going to be punished fast. You think you're refusing to take a red card while you're speaking Zulu. I don't want to take any reason from you. I want the teacher to proceed. You check, I don't have enough time. You check. Teacher Mkulu, that principal, what I smack about him too. He doesn't argue with the student. He doesn't argue. Once his student pointed you that you went wrong, he will give you the punishment. It's either you like it or not, the price. Either you like it or not, he's gonna give you that punishment. It doesn't matter how the situation is or how the situation it was. You check. Hayi mina ngiyagula ngincwadi dokotela ngishawa nemhlane. Fuck off. Yakhala la. Check, call the cops if you like. Check. And you must make sure once you call the cops you go with them. You're gonna learn where they are. You're gonna learn at their schools. Your cops. Because they don't want you to be punished so that you're gonna comply positively. You check? Yeah. So it's like you got people that they love you more than us. So you better side with them. Don't come into our environment. That is what that principal was always saying in front of us. Ubone na ukuthi mawonza into enziwa yilo uyahamba Ngabikade. yazi mina ngine kunama exam engawabhalanga futhi ngangene indaba nje. Hey, we try to do that thing because as we from the commerce side, kulesa school, mathematics with commerce students, pure mathematics. Hey, few of them, I found them being successfully on it, like doing well. I'm not sure why, but there are few who were able to pass that subject well. Zayixovuke kanjani izifundo? Ukhumbula uNSC. Angizazi lezo zinto mina. Okay, zasixovuke kanje. Kwangeyona le mix masala yenziwa manje. Yeah. Us during our time sasenza into eqondile. Ko contact to general, pure general nje. Even now I'm calling it pure general. Kwakhona ka general kwa physics, ika commerce. Ika commerce. Ngiyakwazi ke lokho. Yeah, uyakwazi lokho. Mina ngingapha kwa physics. Okay, I can. Ngiyabona when you are part and parcel of the Mr. Zungu's head. So he was gonna smack you very well. I'm telling you, you're going to be his friend very well, bro. You check. He was gonna be able to have that discussion with you, funny discussions. You check because that principal, he didn't like to have the people that will surround him who are not excelling on learning and teaching process. It's either you are a teacher, in order for you to have friendship with him, you must excel on your job first. Wenza kahle. To shake his hand, you got it because of your service, due to your performance. You check. I'm telling you, there are guys there who started there and they leave that school. It doesn't matter from a trick or during the process, but they never shake his hand.
That is the truth. To shake that man's hand, it wasn't easy. You check. The journey was too long. You check. So, the only students who were shaking his hand are those who can be in top 5. Top 5 only. So, there in matric, what was going on there? Ilendo, he had a card. He was making sure that everyone that speaks English. If you're speaking English, the uniform is fully what? Everything. You're coming in time than everyone in the school. You lead by example. You got your own break that is different from the rest of the school. So now, onus comes on learning and teaching. He allows his teachers to have the less work, the less classes to teach beside grade 12, of which means them. If you are teaching grade 12 there, you will have more time to focus on your students, on grade 12 students. Maybe let's say you are a language teacher for isiZulu, maybe. Yeah. You are teaching from grade 10, 11, and 12. That time he would tell you that we will only allow you to teach. Now you are going to teach grade 11, C only isiZulu. Then the rest you will be in grade 12. You check. He was making sure that he's eliminating the number of classes we are going to teach. So that you will have more time on teaching grade 12. Then the dinghy was going like that, of which means that each and every teacher, to each and every task he gave you, he was able to check it one by one, one by one, one by one. Not like say, collect your exercise books, bring them all forward, let's do the corrections. Okay, there is a feedback. You check. Sometimes they do like this. Exchange your exercise books. You check. Use a lead pen. Mark. PA marking. You check. This is how it goes. But there, before the memorandum comes, the student themselves, they are the one who settles it. You check and presents it to the teacher, and the teacher will evaluate it. You check. Then, Master Skobega, learning and teaching and processing grade 12, we were learning very, very well, effective, productive. Ngayo yonke indlela kodwa online laphayana kwakwenziwa sure ukuthi ayikho into ezokuphazamisa. Yabo. Full focus. Yeah, fully focused emsebenzini wakho. Yabo. Up to the point ukuthi speech sakho even emthandazweni, if you are a grade 12 student, principal wants to hear that now it's a grade 12 learner that is speaking, not a grade 8, not a grade 9. You check. So he was making that to live within us that now we are doing grade 12. We are students from grade 12. So sayipusha-ke malume laphana ngalo ndlela yokuthi ke ka grade 12 wakhona lapha kunezinye kunama competitions ama-subjects amongst us there. But the competition that science, commerce, general, yabo, who's gonna be the number one? Who's the best? He says it's physical science because on the previous term the number one for grade 12 came from physical science. Number 2 came from physical science. Number 3 came from physical science, of which means number 4 and 5 came from general. The last one came from commerce. So, I think that is how it was. But the hands were always open for everyone to take over. How
everyone can take over due to his or her performance. Shayo Gabriel now ngamhlula nje 90% kwi-average yakhe leyo. You can still beat Gabriel and get 95. I know it's not easy to beat this guy because his mother was like this and his father was like this. That is Mr. Zungu's saying. He's speaking now. Oh, he's acknowledging the number one. He's saying that he know, he even, the number, in fact, this thing is, it's like, I'm not sure yini kodwa inokhondro lothize ehamba ngayo lokuhlakanipha inalo ngangibona lento bese kulandela umlando futhi uyazi ukuthi le breed uma wakhe vele hayi wanje uzoqala bona isibongo lesibongo esiloku siqhamuka la ku top 5 kade sasilokhu siqhamuka yabo sesilaka grade 12 nje useyenzile homework yakhe yonke useyiqedile useyazi ukuthi awuzalwa baba no yikhe nje ethi ubuka wena uyizalwa usiduduta wathi afanele vele ufanele vele so laphana ke masifunda kunjalo it was fun, it was sour, it was like that. Sometimes it's sour, sometimes it's fun. You check during the time of learning. It was sour, I won't lie. But when the result comes out, we are smiling. Most of us, we were smiling. Because as I told you, there, 90% plus were bachelors. We were encouraged that if you got 50% on the paper, that is a draw. You check. Where is that tuition nanny? The one I was telling you. My teacher from commerce. We check side. He was saying, "Fundi wami, makube wathola 50 nawe pepe. Shuthi kube idraw nibambene kanje ne." Yabo. Awinanga, alihlulanga. Let's go to the next thing. But at the end, ngifuna wena uhlule le pepe. Yabo. Ingakho sonke sasazi ukuthi okay manje even if ungafika i-test economics nomini I'm worth 50% plus. I'm not gonna go down 50%. So that's why most of us it was easy there to get bachelor results, of which is something as famous Pumela ngaphandle sayabona ukuthi hey some other student they are so struggling to get this 50%. We are not even proud of it. You check. But they are struggling to get it. Worst part if we're talking about this, let's say shuthi lento but kuliwa nengqondo like psycho but it psychological ukuthi manje wena ukhanda ibhubesi manje uzazi ukuthi mina ngibudla utshani ngidla inyama so ngisho utshani kuyibona obukhona kuyinto ongayidla kodwa manje wena utsheliwe ekhanda ukuthi mina ngidla inyama mawuthi uyaphuma ngaphandle futhi uthi abantu 50% into enkulu kubantu kodwa nina aniyemukeli lapha ngaphakathi asiyemukeli thina we were told that we are not going to study at college. We are not going to study for higher certificates, for diplomas. Us, we were going to study the degrees, diplomas, honors. You check. That is how we were programmed. Even me, I never studied in the college. Even maybe if I'm in college, I'm not saying I'm not genius, I'm the best, but a college in Kapalanga pass. Ginga fungangithatha manje uthi nayi test yasi banibanda. I won't mention any college. Check. But ngasho ukuthi hayi management mhlawumbe marketing yakhona le when the certificate sakhona noma diploma. I know that is only one chapter of economics or business studies. That is, it's going to be only one chapter. So that chapter, what is it? I can fucking just nail it within minutes. We check. Because I know where I'm going. We check. Naphuma grade 12 manje emhlabeni wangempela. Emhlabeni wangempela.
Ila sifika khona sibona ukuthi hayi bo what we got somebody still willing to get it. Though even us what we got it doesn't satisfy us, we're still willing to get more. We check. We find ourselves we busy hiding with our matric result. You check. We never noticed that hey, my next door never even kept it, got a soft copy of it. What do? You will only produce it when the administrator wants it. You check. Cause why? It's worse than what I got. He got only 450s on his certificate. You check. And us, I could not even have a single 50 on my certificate. On my matric results certificate, I don't even have any single 50 there. Beside pure mathematics, I never wrote it. I got maybe like 40 something because I only wrote paper 1 only. I got my own reasons why I never attended maths. I decided to quit from doing mathematics because since from grade 10, that thing I was always failing it. Even if I can cross night, even if I can have 10 students who are the genius of that thing, who always gets 80 plus, I can cross night with them for a week, my brother. But when it comes to the evaluation of it, we me. Special this thing, so-called paper 2. I'm not sure what was going on there. Even now I can tell you. But you will come back with extremely disappointing results. You check. For one subject, Futek. Metric, what was a lalika time there. I rather say this thing, pack here, my brother, I'm coming. Let me sort out with these 6 subjects. You check. So that I'm gonna make sure these ones I'm nailing it. And I'm the one who did made my metric results. You check. So even them, they are not like extremely beautiful. They are extremely good, but they are worth it. Because I can see now, as we always want something that is better, but our effort says something else or does something else. You check. So ukuzikhandla kwenu kwathela. Kwathela ukuzikhandla kwethu because kukhona abanye babafundi abaproducer. Njengoba ngikutshela ukuthi laphayana sinabafundi lesasikole sinana oqala lesimitsha sisamisa plus sika grade 12 khona senze umchazela abalali bami ukuthi ke sesifikile ke after grade 12 ke isingami ke lento ke manje ake ngingakhulumi as collectively yeah after grade 12 ke nombani useyaphuma ke kulesa sikole nezinto zakhe yabo yeah kwenzakalani ke mase siphumile ngifika kanjani la ngifika khona namhlanje yabo iyona into esingayo namhlanje leyo ungadideki uma uzwa konke lokho osixoxayo kuyayenza isense mfowethu ngoba manje sibuyela kuphi ekuthenini sinenkolelo yokuthi izikole nazo zidlala indima enkulu ekuthenini umuntu agcinele idakamizweni ngoba zonke izinto ziqala khona kodwa sifica ukuthi wena uphuma esikoleni ebesigade ngamehla bonke izinto kanjani lapho ngikuphululimi yeah xolise nje ingene emlomo buka ke ukuthi kwenzakalani lapho ezinye izikole zibakwazi ukubhema ogwayi ngaphakathi ezikoleni buka isiphambano ufica abafundi kwezinye izikole bemakhona kulesi sikole wawungacetshwa umunye umfundi hayibo uyabhema ubonile ukhipha la ngamakhala kwanokugwayi lana kwanokugwayi cabanga eclass in the meantime zizosho kanjalo ingane zonke ngemva kwakho kwanokugwayi zivele zihlehle kanje uthola usuhleli wedwa yabo ngendlela yokuthi even othisha bakhona babebhema ongeke umbone umfundi bhema okusho ukuthi akeke sasimsolela lonto ukuthi ngaphakathi esikoleni akeke wayisho unqoso kwaye angithi uyayibona ke manje isibuye laphiki ekuthenini lento uyewunga ingozi kangakanani
proper development, ugadiwe esikoleni, yebo, weze ingqondo yakho, angithi bayibambise emanzi ingqondo, bayicontrol ukuthi ibe yilento abayifunayo. Yebo. Nawe ize yakhele lento kuwena ngaphakathi. Uzazi izinto ezirong neziright. Kodwa ekugcineni mawusuphume ngaphandle angithi sinenkolelo ukuthi babambe stage abantu. Ngoba phela iwungi stage sokugcina kuqala kubo gwaye ezikoleni. Ubebhema kwenza ukuthi kuqala ezikoleni. Kulungileke ke lokho siyakuvuma ke kunjalo. Njengamanje sidibana nomuntu okwazile ukuthi agadwe esikoleni up until aphume ngaphandle. Kodwa ekugcineni naye wagcinela futhi emgaqweni. So ngicabanga ukuthi namhlanje noma ngicabanga ukuthi ukuthola wena kuyinto enkulu ezokwazi ukuthi sicijise sonke ukuthi manje singabe sisayibuka ngeselilodwa nakhona uphumile ngaphakathi esikoleni kodwa namhlanje sikufica usenkingeni njengale. Hayi yabona manje kona ngiqale ngathi kuba namahloni ngalo ngithi hayi ngizoyinqoba lento ngiyasazi mina. Mina nginganqoba into eziningi lena. Yabo but ngiyayibona ukuthi masikuhlangene nokunye kwempilo. Yabo. Because ila lento la igcine ichayisa khona. Usuke ungasabi impilo yodwa. Usulwa nezinye izinto eziningi. Yabo nje balezi zinto usulwa seziningi. Ila ugcina khona. Kuvelo ba. Yabo. Ngobani manje akusadlalwa. Yabo iphutha nephutho lenzayo into nenhlo yenzayo uyawuphila umphumela wayo. Yabo of which means mangiphuza amanzi manje ngoba denganile ngiyezwe egcineni ukuthi khona omehloko. Aqala amehla athi cha ngithi ngiyezwe ingqondo ayibo la iswabulwa singaqala manje ngiyaqala ngiyafocus. Okusho ukuthi into nento manje after matric usuzimele after school. Yabo uyaphuma esandleni kodwa isale kuwe lento ukuthi manje usuyinikiwe ukuthi manje uyigade wena. Yebo. Okusho ukuthi la kubalekile ukuthi kube ukuthi uma udedelwa ususe university usuphila ke la ube nayo leyanto kuwena ingafi. Ngoba manje usuphuma usuhlangana nabantu abaphuma ezikoleni abebeyiphethe kuzo. Ungene kuyona insimi yewonke uphume ngala uqale ngala usiyophuma ngale. Ungakulinge wena ube nayo ngaphakathi kwakho. Yabona mina ngizokwenzela isibonelo ngiyidakamizwa engithe chala kuzona manje. Ngobani nayo lento yewonga le malume ayivele nje ibhuti wami ayihambi yodwa. Uthola ukuthi kuzoqama yona kuphela egcineni kodwa uthola ukuthi wena ngizoyikhuluma nje lento iqiniso leli bathandekayo. Kumele nilazi ongelula futhi ukuthi nilithole. Ngiyonitshela akekho umuntu obhema idrugs elilodwa. Siphambana ngafuna ukufana manje. Akekho umuntu obhema idrugs elilodwa. Uhlezi kunama down anginama up. Yabo. So buka ke lento yewunga uthola ukuthi umuntu ozogcina esevela obala njengathi kanje esesixakwe yile nkinga yayo kuzovela yona kuphela ngeqiniso lokuthi nathi siyabona ukuthi umphakathi wakithi uzo understanda kangcono uma sikhuluma ngalento. Kahle kusuke kuningi okumele uqale udlule kukona ukukhansela ukuze ubhekane nalento umphakathi wakithi othi uxakwe yona. Yabona nto khona rock khona uNtsango khona Zenex khona uNcika khona yabo khona uNcika because uNtsango uNcika laba noNtsango yabo Rocky laba yazi Rocky it's a small piece maybe this thing is too big. Amalunga emphithi wona ayazi ngeke ngawavezela wakwevezela siyabonga ke yabona le nto le iprice yayo kwimarket ayidlali umsebenzi wayo wenzani kwana le nto imnandi usayibeka kanje ePhayipini lama ukwathi siphelile. You're regretting yourself ngale ndlela yokuthi why I even started to smoke this thing. But it's not enough. You move on. Now what it does is makes your mind up and down emotionally. You're craving,
you're busy, you're sweating, you're feeling cold. You're not sure what is going on. Up to the point that you need a down. What is a down? It's this work. You know these things, 2 of them, they weigh how much? 100 Rand is nothing. 100 Rand is nothing. I'm telling you the truth now. That thing can fucking sucks 100 Rand in 10 minutes. Just like that. 10 minutes sometimes it's too much, maybe 5 minutes. Because with 50 Rand, with piece we rock. It doesn't take 2 minutes. It takes long to take. But to smoke it, once you have it in your hand, you want to smoke it as quick as possible. Then you want to smoke it as quick as possible. Remember, the person who is gonna give it to you doesn't know the taste of it. Never ever tasted this thing before physically. Yeah, na direct. Ithatha ipipe, ibeke ibhema. Khohlwa kuyafana neyonga. Ama-drugs engibonile abanye abantu bewadayisa bede bewasebenzisa insango. Yabo. Yeah. Nami I won't lie. Insango ilona drugs okwaziyo ukuthi wenze izinto ezinenqubekela phambili under the influence of it. Why? Lihanto uma sekuyibhemile ushawunembeza umzwangedwa awukhuleki uma ungakayenzi into enembuyisela empilweni. Ozothi uma uyibuka phambi kwakho uziqatshe ngayo. Kubuye lo babuwena inyuse self esteem yakho. Insango enjalo ithi insango do something ezokwenza ukuthi uma sewuyibuka na uziqhenye ngayo uyishaya isifuba uthi hayi ngisebenzile wathathe bona manje ukwenza into engaka. So roughly ngizokudomulela la saya khona ukuthi kunjani. Mina I started to be a private tutor roughly on the ground. I was not noticing that I'm doing something so called a private tutor. Mina I was assisting the students free. Ngisizela nje bona. Whereas I was doing my work. Singithi ngiyabheka ibo my next door ustakile la kwinto ethize bayaxoxa sebehlangene group thize mhlambe of 5 of 10. But discuss into kade ngenzile ngadlula kuyona ngingedwa yazi yamakwa ngayithola ama marks are right kuyona ngiyayazi ngine show. Yabo into engenze nje snacks. Ngenze njani? Ngibasize labantu. Yeah. Yabo uma ngibasiza fasting badedela ukuthi abayenze ngiphinde ngibuye ngiqhubekele nokwami. Yabo this thing I'm keeping on doing it. Mangithi ngiyabheka ukuthi a number of those people is keeping on increasing daily. Why? That is how the private tutor automatically invited me to lead it. That is how it started. Futhi manje amandla high school lo phuma kuyona. Amandla high school engiphuma kuyona le. Yabo le. Isizophumela manje university. Isizophumela university ukuthi ake umsize umuntu ungabheke lutho. Ibuyela ngithi le nto ezandla ziyagezana. Nazo ingakho zimi kanje. Yabo. So laba bantu mina ngangibasiza ngothando lami ngenhliziyo yami ubuntu ukuthi awunkosi yami ingane zabafazi zivukile. Then you need some of the students bafethu ngiyahlupheka lesangane ngalikhuluma iqiniso. Akudlala ukuhamba ngestimela uza esikoleni uza e-university first of all mphathi wami. And maziza la university i-UNISA it's an ODL, it's an open distance learning. So my kanjalo they are relying with technology most of the time. 90% lokufunda kwakhona relies upon technology. So most of the students that are there, they are coming from the privileged disadvantaged communities. It's a person that does not even know what is a laptop. A person that doesn't know what is a router. A person that doesn't know what is a soft copy, what is a Microsoft. Yabo. So laba bantu baqhamuka endaweni enjalo uthola ukuthi umuntu ufuna ukusazofunda e-university ayikho ibrochure yase-UNISA.
ubani ozomthola lokho ekuchazela ngayo you yourself bazothi kune link ya online kwaqala kwathiwa online incinza amakho access wabantu kulayini uma kakhulu kulayini athi walibheka ilanga liyanyuka nalo line wabujika ukuthi uyovela ngasokhozini yabo yini akasasukula kulayini manje ngobani yo lento ya online noma ngingabuyela ngakithi kaNongoma akekho ozongisiza lapha yabo bonke bayishayela induku ba magoso akekho nje ngeke ngimbone phethe laptop lapha ngeke cabanga usukele kaNongoma akana sihlobo siseduze naseThekwini uthi uzobhalisa eThekwini uzofuna ukufunda naye ukuze aqale ukwenza iziqu zakhe sobuthishela sokuba ummeli uyini akaboni nalento ayiphethe umphumela wakhe wa-matric ukuthi hayi usengafika lapha phambili abhajwe yawo sobuyele emumva ama-requirement you're not meeting there you got a higher certificate whereas the requirements of you to study a bachelor of law says you must have 50% plus on your languages ucheck yona iYunisa ngingathini sorancane ingxoxo yethu ayiqilile kakhulu kuYunisa but lo muntu enimbona phambi kwenu ila ifike khona wagiya kakhulu lapha kwavela ukuthi kanti le ndoda le inezinto ezinjani kuyona inani eqhukethile le mgodleni wayo iphekile iphuma ebhodini yabo hayi ngiyavuma lapho mphathi wamodlelo ngiphekiwe ngempela lapha yana ngifike kan slowly ngifike sinyenyela sisho njalo sakithi sisuku yabo ngifike abantu abaningi bengaqaphelile yabo inkunzi semathulini nangempela ngathi mangifika lapha yana kwazwakala kodwa ekugcineni kuthi khona ngaphakathi bazizwilisa igadi uMr Zungu sengaphakathi ngoba phela hayi kufana nokuthi yena wayesengene ngaphakathi I even met some of my teachers there inside leading my own classes. They were so proud. For an example, Mr. Nan. Mr. Nan, one of the days I came across with him on the Atram. I'm the one who was assisting him on making copies of himself there. He was failing to print out there, but I did help him. You check. He got a waypetika student card sakhe ngala uthi aweka ama credit uselwa nomshini ke manje ganga ngise computing lapho mangithi ubalo gangazi photocopying machine kanti printing machine hayi bolensizwe ende bamile abantu la emva kwakhe bayamsaba ukukhuluma naye mangithi ngiyasukuma ngiyasondela phela mina anoma thi ungakanani siyakwazi ukudiliza ayisekuqisa insizwa makuthiwa le nto engangento uthanda ayikho inkinga uyahlala phansi silwa nayo nje izokutshela ukuthi wonke lo budomodomo bomzimba wakho lo awuye phansi so mina ngiwumuntu kanjalo so sengithi ake ngi-approach le insizwa ake ngizwe ukuthi la ikhanda kwayo ngabe ikhamba kanjani le nto eyenzayo ngoba yena ufuna ukuzoprint out ekugcineni noma ukuphotocopa kodwa le nto aseyenza manje angiboni ukuthi ngabe izokwazi ukuthi imenza sisakala akwazi ukuthola lamaphepha awafuna la mangisondele eduze kuyena uyile ndoda ngithi nani kwenze njani walwa nomshini manje wami sasimbiza uGanja Planta Marijuana yabo kodwa wayengayibhemi insanga ucabanga ngeqiniso lokuthi ngaleza ikadi zakhe wadlula kuyona naye sasala ibongo zakhe sathi uGanja Planta Marijuana uyena wayesithulela lokho ngecabanga ethi yena uSigwinya begoloza izinto zemkonkoza zimthela kuFenisi uyagoloza uyabuya nanenduku yakhe wayibiza kanjalo ebethi uSigwinya begoloza izinto zemkonkoza zimthela kuFenisi asazi-ke wesho ukuthini kodwa ke sathi masiqhubeka naye ke ngoba mawuphasa kubantu usebenza kahle ngokuzikhandla angifuni uqamba amanga umphakathi wakithi abantu bayakuthanda bayakusondeza eduze kwabo uyaba umuntu abangamethemba okusho ukuthi ekugcineni makukhona isibe esikhona phezulu kuwena asike sithi mangikhuluma ngesiphi ngivele nje ngiqonde ngqo makukhona inkinga onayo engakunika ukuthula empilweni yakho bayakwazi ukuthi bayixazulule leyo nkinga empilweni njengoba ke washo umphathi wamohle awuphiwa konke uthola ukuthi awuyinkinga kumina kuwena kwenza kavukela umcelo wesitolo yebo
kwenala. Yeah. Lokhu kumina kuyinkinga engithi hey yazi nje mengathola kona. Kuyobe impilo ifezekile akufani. Yona into engifike ngayithola ngayifunda lapha kakhulu enyuvesi ukuthi ngempela lento engangifundiswa e-high school yami uprincipal wami ukuthi during study time kube khona ama student discussion classes yabo abaluleke kanjani ngoba lapho sabafundi sisodwa siphana ulwazi okusho ukuthi lapha futhi thina sasihlanganiswa kakhulu uthola ukuthi sifuna ukuginqa science sifuna ukuginqa ugeneral mhlambe kwinto ethize kanje njenge English yeah sonke sinikeza itopic eyodwa kwi-English so sesilwela ukuthi sonke la eclassini sibhala ama-essay azosinika u-80% plus ngoba usekhona uMr Malunga oyedwa owenzi owubhalile lo essay wawuthola u-80% plus and akaqala uhlale bathola since from grade 8 yena meni kwi-essay siyazi ukuthi ubuya no-70% plus but siqale sambona ukuthi ngathi uyena kuphela ophiwe khona le gama eliphiwa abantu abalishiwa umphakathi bathi uphiwe yeah bathi ubusisiwe ngathi yabo le gama elithi ngathi uphiwe ngathi ubusisiwe umphakathi wakhe uyalimaza kakhulu bazi ukuthi kunezinto ezifanele ubani bona asibafanele kahle kahle yonke into empilweni enenqubekela phambili ezothuthukisa impilo yethu isifanele sonke lonto buka isiphambano kusuka lapho kuthiwa injobe enhle thungelwe bandla nazo yabona ingakho leso sisho sisimo sokukhuluma sakhe kangeqiniso lokuthi umuntu usebenzile phambi kwabantu bembona ngizaliwe endaweni ngayingane ngaqala ngakhulela phambi kwabazali bami bangigolisa ngaqala nami ngaye emfundweni amabangena phansi amabangena phezulu ngaze ngaqhuba ngasuka ngaya kuphi emabangeni ezemfundo e-University kwaNgqondo Ebanzi mangifika kwaNgqondo Ebanzi nakhona ngayithungela nje bebanzi ngasebenza phambi kwamafundi bengivukile ngilokhu njalo ngamaholide ngigoduka ekhaya bayangibona umphakathi wasendaweni hayi usawumfunda kukasebenza ngiphinde futhi ngibuyele ngala egcineni nami ngigogode mhlawumbe kwisigaba sami sokuqala ngithola iziqu zami angifuni sifike lapha ngifuna sibuyele emuva laphana yeah ubani eshaya umshini wokufotocopy silapho kahle buka ke lesikhona yabo mase lapho nangu uthisha wami economics siyayihlanganela nje naye asiplananga sihlelanga yeah ngihleli la ku computer yami contact ama online module lapha I'm busy with one of those online module I'm editing ama assignment akona yeah yabo as I'm editing lama assignment akona so ngangisana lento yokuthi nginengcindezi yani umsebenzi wami umsebenzi wale ingane lezi engisiza by choice I'm not getting even a cent from kulento yeah but I can be able to commit myself on sacrificing my time and just do this thing for them and gives them ewe sizwa kithi yes isidla amaningi esake njengamanje sibheke ku 1 hour 20 minutes idla amaningi esakeni isikhathi ake sibekele i-episode elandelayo uma sibuya kwi-episode elandelayo yebo ngifuna siyithathe from uMr Nani University yeah use university uqala kwakho ukufundisa ingane ikhona lokho wagcina sekukwenzela imali enkolo yebo iqala lapha indaba waqala lapho kwaphenduka izinto yeah so ngicabanga ukuthi sasa masibuya asizukubabangibezela abantu so vele nje sigxuma isihlale njenganamhlanje manje ngiyathemba ukuthi umphakathi wakhe usulangazelela ukuthi kungabe kwenzakalani empilweni yalento after isiphekwe kangaka kukonakalaphi so into esophetha ngayo namhlanje sicela ukuthi umphakathi wakithi ake uqikelele ukuthi emphakathini walapho bephila khona noma izingane zabo la ziphila khona zinayo inkomba zezinto abafuna ukuthi bazibone kumntwana wabo kusasa angazi noma iyazwakalani kahle noma yeah ngiyezwakala isho kanje kambe uthe wakhuliswa ugogo kakhuliswa ugogo ngoba kwaba nexhakaxhaka phakathi kamama nobaba ekuzalweni kwakho zaba khona ixhakaxhaka ngendlela yokuthi umama akazange ngisho ukubekezela ukuthi yena azathi ngiyaqala lengane ngisho unyaka kodwa ngingedwa ngiyayikhulisa
kulungile. ya wayithatha nje wayithi Nina bedlodleni ophapha ekhanda kaMenzi ndabawulela lo muntu omemeza ngathi yakhala uyalila uthi igula likaJamal chithekile awunina abakamBhuti bomvu njengegazi bafowethu siyabonga mase ubukwezwa afika lasho ukuthi sidla amaningi esakeni. Siyacela mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngale episode sicela ucindele usubscribe button ucindezela nebell nijoine nemembership bafowethu. Ngiyalithanda le episode kubekeka ngami ngathi hamba isabalale ngisho ezikoleni uma uthisha ubukela la le episode ayinanhlamba le episode ayinawo amagama ayiziswane le episode iclean ngendlela eyisimanga kangangoba iwona lama episode engifisa abonwe izingane. Le yokuqala nje izoqhuqhumezela abafundi ekuthenini beyinikele ekufundeni okwesibili bekwazi ukuyigada. Ngicabanga ukuthi lelandelayo izobe nesifundo sokuyigada ngoba manje uzofika ube ngaphansi kwesandla somzali ube ngaphansi kwesandla sathisha okwazile ukuthi akugadi kodwa mawusu uyiphethe esilungweni iqala inkinga ngoba mawusu esilungweni usukusudibana nezingane eziphuma ezikoleni ebeziphethe kuzo umuntu ophuma emakhaya angashayelwa komthetho ukuhlangana nezingane eziphuza ungaphuzi nje senihleli sekumele nenze into eyodwa so kuqala lapho ke kuthenini umuntu noma ekhuliswe kahle kodwa egcine sengaphansi kwengozi. MPTV 1 imalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngakho ke siyacela abantu beyihloniphe abantu abayihloniphe uhlelo belisupport futhi uhlelo ngoba uhlelo akumele uhlelo lingabibikho ngoba idakamezwa ziwubulalazwe yenye impi yesithathu esibhekene nayo la kakhulukazi lapha eSouth Africa esingabahlali bakhona. So siyacela abafowethu ukuthi nizame ukusukuma nibhekelele zonke izinto. Ngakho ke mina nguprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakabheka umthetho le ngasohlangothini la kaMandlakazi. Ngakho ke bafowethu sangincenga